ubabili waya kuyena usisi wami. That's why. Kubo bonke abantu, kubo bonke Lindani, abantu uwakhetha yena nje. Abantu bebangaka emsebenzini wakho ukhetha yena. Udadewethu mfethu. Ngithanda. Wenzeni? Nirazi nobabili. Serious kanjani sobabili? Yazi lo ufuna isithembu sandawonye. Uyaqhubeka ukhuluma ngamasimba washoyo. Hayi uthi isithembu sandawonye. Usithandiwe kufana nokuthi angiyeni nani wakubo. Kanjani? Mfuni. Ya sanibona, imina lo, isihlalo sakho lesi. Mhlawumbe uney'nkinga ezithinta umjolo, wa-emaila futhi umjolo@gmail.com, uzozithola uhleli la nopartner wakho, nizokhuluma iy'ndaba zenu ezithinta nina, then mase sithole isixazululo sazo. Mina ngingudlala Matifane, and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa-ke ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show, khona uzokwazi ukuthi uhlezi u-updated ngakho konke okwenzeka lekhaya. Kodwa kwamanje ake sihambe siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani, mase silungisa lapho kumele silungise khona sibangene. Bonani, igama lami Thandeka Isibongo. Ngibhalele le show ngoba ngifisa Sesiphinde sabuya futhi mbukelo wohlelo silungisa umjolo nenye episode yohlelo lakho lithakaselayo nolithandayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Uzwile-ke kwi-introduction sikusho konke ukuthi wenza kanjani, uyasubscribe, ulike, uphinde futhi uyishare le channel. Uyazi ukuthi mina ngingudlala Matifane olusononez uNkulunkulu wemjolo. By saying that angisho ukuthi nguNkulunkulu bakithi umveli inqangi. Ngisho nje ukuthi nguNkulunkulu wemjolo ngoba naku ngenza le show. Because abanye abantu bavele bathi awumhloniphi uNkulunkulu Matifane akwasho kwacima kwavutha amalanga nami ngize ngiyibone ngiyirong engazi ukuthi ngiliphathe ngeze igama lakhe. Wakwambona phi uNkulunkulu Matifane wena? Uyazi-ke le show ukuthi is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. Celeni kwami-ke kunompethu esinayo njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezitholela namhlanje ihamba kanjani indaba yakhe, and also siphinde futhi silungise lapho kumele silungise khona. Mtaka baba. Yebo, sawubona njani bhuti wami? Uyaphila mfowethu? Hayi kancane Hayi mfethu ngimnandi kakhulu. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni ngoba nakho ubiziwe. Kwathiwa wena uyadingakala lapha ohlelweni ukuthi uhlale uzokhuluma indaba ezithinta umjolo wakho. Ubizwa-ke inkosazana, kodwa before ngingene egameni layo angiqale ngawo mfethu ungikhumbuze ukuthi ungubani wena mfethu. Oh, igama lami nguLindane Mfeka. uLindane Mfeka. Yebo-ke bhuti wami. Mfethu ngiyajabula kakhulu ukuthi uhloniphile nje weza la ohlelweni. Uyamazi uThandeka mfethu? Ya, ngiyamazi Thandeka. Uyamazi. Ngiyamazi Thandeka mfethu. Umazi kanjani mfethu? Umuntu engijola naye engingasho ukuthi sihlatsene kodwa ya siyathandana mfethu, umuntu nje engiyi-relationship naye. Oh, nihlalisene futhi. Ya, okwamanje sisahlatsene sisabuka izinto ukuthi ihamba kanjani. Ukuhlalisana ukukipita. Singasho kanjalo kodwa ubuye phela kuwo. Kodwa uney'nsuku ey'ningi ayichitha nami. Oh, so the time nisabuka izinto ukuthi zihamba kanjani nisibuka ngayo le nkomo le noma nisibuka nisebenzisene kodwa ungawuphenduli lo. Ngase ngingasakuzwa-ke manje. Awuphenduli lo mbuzo mfethu. I-relationship yenu njengoba nihlala nobabili ihamba kanjani mfethu ngokubuka nje kwakho? Ku-right bhuti wami, ngeke ngisho amanga, ku-right. Ulike nje umakoti endlini yonke into and ngiyasebenza ngiyazama ukuprovide for ikhaya mfethu njengendoda yonke indoda mayenza. Yeah. Okay, no, kuyazwakala mfethu. Ungamchaza njengomuntu onjani-ke yena umama? Mhlawumbe i-personality yakhe umuntu wesifazane okanjani? Umuntu o-right, unenhliziyo e-right and omuhle-ke futhi. Omuhle. Muhle. Ya, uyakwazi uyiphatha umuntu ya amagama aphela kodwa nje mfethu ipakisha angazi kodwa phela sengichazela wena ngayo ya mfethu ngoba phela-ke uye ungilethela yabo kodwa nje all-right mfethu. Mfethu uma ngabe mhlawumbe niba ney'nkinga nobabili niziseklisha kanjani iy'nkinga zenu ze-couple? Niyahlala phasi nikhulume ngey'nkinga zenu noma njalo vele nijwayele ukubiza omunye umuntu ukuthi azongenelela ey'ndabeni zenu? Ya, lokhu nje ngiyakuthuka okwenzakalayo. Sijwayele ukukhuluma sobabili. Yeah.
sixoxele kube khona lokho mhlawumbe uthothi sekukhona lokho ukuthi siyaxabana-ke ngithi ukuthi kancane space mase ngiphinde ngiyabuya kube right zonke into yabo kodwa sixoxa sobabili kuyangithusa lokho okwenzakalayo ukuthi kube khona ukuthi sengibizwa abantu. So kusho ukuthi mina ngumuntu okuqala ukungena umuntu wakho ukungena kwi-relationship yenu ngifakwa umuntu wakho ungena kumuntu ya into yokuqala futhi ngiyacanga mhlawumbe yokugcina futhi into engisaphinde ukuthi ngenzela ukunihlonipha futhi nani yabo naye futhi ngihloniphe yena ngizwe ukuthi yini inkinga kanti yabo ngoba mina angina-idea ukuthi why sila yabo. So uready ukuthi umbone uze uthi ufuna ukuthini kuwena? Ya ngoba uyena ongilethe la. Mhlampe umbuzo wami wokugcina mfethu engingaba nawo ukuthi awe kodwa ukuthi ukubizeleni la noma mhlampe nawe uyayibuza uyayiphendula uthi engabe umama ufuna ukuthini? Hayi anginayo clue ngabe ngiqamba amanga anginalutho futhi ngi-empty ngimangele nje mfethu awu mina bengiyitshela ukuthi mhlampe ngoba bengi-off ngase ngithi shwi kwezinye iy'ndawo uma ngithiwa ngize ngalana bengitsho ukuthi mhlambe social u-Astream yabo sikhulule sibe mnandi. Hhayi angithusa le. Hhayi-ke iseceleni. Uyezwa-ke mbukeli ubafu ready umama hopefully ready I am ready and I'm sure ukuthi u-ready nawe ukusho ukuthi indaba yabo namhlanje ihamba kanjani because wena la ijaji wena futhi ozobona ukuthi le ndaba yanamhlanje ihamba kanjani ungayindawo-ke eze sinethimba lethu siyolanda umama simbeke la uzivele kuthiwa muhle upakishile and u-right sesilinde lokho-ke sabona enye into nje sobuka kodwa phela sijaji sobani thina ukujaja abantu babani because sizoyibukela nje sisho yabo. So ake silinde kumama simbeke la sizwe ukuthi yena uza naluphi udaba phambi kwethu ungayindawo. Tahle wethu kunjani mama? Ngiyaphila njani? Hayi no siyaphila. Sitsheliwe ngawe ukuthi hayi no u-right nje relationship ihamba kahle kodwa-ke wena ubhalela ishow because ubufuna ukuhlala naye phansi ulindani ukhulume naye ngezinto ongekho happy ngazo. Ngambuza mhlampe imibuzo embalwa ngani noba u2 wangiphendula futhi manje sengizobuza wena before mhlampe nginidedele nikhulume nobabili. Mhlampe uma ungachaza nje isimo se-relationship yenu ungasichaza kanjani? Hayi mina noLindani nje yonke into ibihamba kahle like siphethene kahle akukho nje engingakusho ukuthi bengahambi kahle bengiphethe kahle akahluphi ngamantombazane nje ilokho kwanamhlanje kuphela-ke okuyinkinga kuphela nje lokho saqala ukuthandana ngiqamba amanga. Mhlawumpe omunye umuntu angayibuza ukuthi le nkinga eninayo manje yinto mhlampe enike nazama ukukhuluma ngayo noma uzoqala ukumtshela yona njengoba niyila namhlanje? Kaningi. The reason why ngize ngabhalela la ingoba akafuni ukuphuma nempendulo ekuyiyona le ngiyifunayo. Siyakhuluma ngayo into ayenzayo ukuthi nje uvele ephuma ahambe angishiye kanjalo or avelelwe nami. So okusho ukuthi njengoba moshwa nje manje emqondweni yakhe kuyaringa ukuthi ukhuluma ngani ke? Wazi kahle bhuti wami wazi kahle nje ukuthi ngibizeleni la wazi kahle. Angabe ngisachitha isikhathi khala phezu kwakhe mama yena lo sekhona. Ya Lindani njengoba kubize la ngifuna uzokhuluma mayelana nale nkinga esinayo mina nawe yadadewethu. Iyiphi inkinga le esenza ukuthi sigcine sila la manje? Wapha sinazo iy'nkinga siyakwazi ukuyikhuluma siyilungise mawusungibiza mina ngitsho ukuthi ngoba ungibiza mhlampe la ngoba sodo Astream singcebelele. O-Astream bani ngekho right? Abantu Astream abadliwayo. Emva kwesikhathi singaka usekho right? Angekho right uyazi Lindani ukuthi angikho right. Uyangixaka. WeLindani. Ngiyangixaka. WeLindani. Why ungafuni mina ngisebenze? Why ngingafuni ukusebenza? Hawu uyangixaka. Siqala ukujola kwasho wena wathi awufuni ukusebenza ngakuvumela nami ngathi ngifuna ukuthi ube umakoti uhlale phansi ekhaya ukhululeke umakoti manje umusa ukusho kanjalo kuningi okushintshile phela phansi kwethu kuningi okushintshile sasikhulume ngengane naye iqhamuka yabo kuningi osekushintshile manje musa ukuthi yini ungafuni ukusebenza wena usufuna ukusebenza manje ngifuna ukuyimela Lindani usufuna ukuyimela. Okay fine ke ngiyakuzwa ke. Hayi Kwenzakalani phakathi kwakho noSithandiwe? Sithandiwe. Kwenzakalani phakathi kwakho nodadewethu?
udadewenu nje uSithandiwe manje wasuthi kwenzakalani phakathi kwami naye? siyasebenza ndawonye nje. Sebenza ndawonye, inkinga yiphi lapho? Manje mina lama conversation ngikutshelile ukuthi ngithole i-conversation phakathi kwakho naye efonini yakho. Mina efonini yami angithi ngikhombisile akho lutho manje. Phela usudelethile nje. Why ungafuni ukuvuma mfethu? Why ungafuni ukuvuma? Engaba noLindane, mhlawumbe umuntu obhaliwe ukuthi Lindane, mhlawumbe ubona igama wena usutshela ukuthi umuntu wakho lo uyayazi inamba yakho. Mfethu ungenza isilima lo bhuti, ungenza isilima because ngilala naye embedeni. Wayelele ngathatha ifoni yakhe elele. Ngabona ukhuluma nosisi. Uyabona labantu ukuthi indlela abakhuluma ngayo. Usuthatha futhi ifoni yami futhi. Ngathatha ifoni yakho mina ulele. Ngikutshelile nje ukuthi ngithatha ifoni yakho ulele. Bekumele ngenze njani? Wadelete after wena. Wadelete sengibonile. Wabuya wayaccess wakho nakuyena wafika wabona. Sorry. Manje nawe usukhuluma ngathi wawukhona yabo? Cha ngikhona phela manje angithi ngikhona ngifakwe uyena usisi. Mase uqhamuka manje awanosasihlanganile. Ngiyazi ukuthi wena udla ingane ezimbili zandawonye. Udla ingane ezimbili zandawonye. Hayi musukusho le nto uyaphetha manje. Kanti akubona lokho kusho uthandeka lokho. Angithi wena udla uthandeka noSithandiwa ubadleni bobabili. Akuzona ingane zandawonye. Yazi ungenza isilima lona. Ungenza isilima ngize ngibona uhlula yini ukuvuma ke avuma ukuthi okay Mfethu Thandeka ngiyaxolisa u1 no2 manje uyaphika into engithukayo wena yini umzondeka ngawo uSandile mfethu angazonda ukuthi ngingamzonda uSandile uyamzonda into ekhulumayo ikhombisa inzondo mfethu wena umhlabi bonke abantu mina sengasuwela usisi wakho nje wabona ufakazi efonini wabona usho njalo wangekho nje sengikhona manje angithi ngikhona manje uba ngathi uyini because ngizwe into ayishow yena ongibhalela ngani wena ukanginiki ipoint lokuthi ngikudefend uyangidakelwa ngitsho awuphuzi mhlawumbe ubani okudakelwayo uThandeka yini ekhulumayo ngithi usho mina sengiyadakwa manje ngithi usho mina uthi ngiyakudakela kunani kodwa mangisho wrong muthi mina ngiyakudakela uhlula uqondisa inkinga zakho nentombi angingathi ngikhuluma nawe uthi kumina yes ungayenzi lona ngizosisicora mina manje la manje hayi usiza ngakho nje khuluma nentombi yakho la khuluma nentombi Thandeka yini vete singahambe siyixoxela lento lena sixoxephi yini ufuna ukungishaya kahle sesendlini khuluma manje la angithi wena uvela uyaphuma or uvela unyusa umoya awusebenzi kwasho wena ukuthi akasebenzi savumelana ngoba uthi ufuna ukumenza umfazi wangamenza umfazi wamkipitisa nikipitile kuyimanje angani lokho uzongitshela ingane la kokuqala nalapha esebenza khona hayi ukuthi uhola nemali enkulu hayibo kodwa leyo mali uyayazi angithi leyo mali uyayazi ngiyayidla futhi muso ukukhuluma into engekho wena yini uzongixhasa nabantu manje ngikuqhatha ngifuna bebona abantu ukuthi unjani wena ngifuna bebona ngifuna ubonwe ize lokho ukuthi unjani ungathandana nezingane ezizodwa ezadawonye angithandani naye siyazwana niyazwana and futhi siyakwazi ukukhuluma naye mhlambe awukhulume mfethu masinenkinga siyakwazi ukukhuluma naye bunenkinga nobana nawe ngikhulume nosisi wakho awukhulumi ngane nesithandwa sakho yini ungakhulumi nesithandwa akakhuluma uvedethi high note uSithandi uyakhuluma yena usisi wakho uvela ukanje mengabe lo ehigh uSithandi wakupholisa ngamanuzi because phela ungibhalelile uThande kwasho wathi efonini yasisi wakhe wathola ngisho amanuzi awaphetha mnganami awaphetha uphetha ngani ukuthi ngoba ukhuluma into eshoyo mina kodwa ushongo nje manje and futhi leyo nto ngakutshela ngathi angiyifuni ngoba into engekho uyifuna ngithi uyayazi yini mele ngiphinde ngoba uyayazi mina ngiphinde into eyodwa manje awusayazi lo wayikhuluma le nto and futhi angiyathendanga kwayona le nto ngoba iyaphetha yini ufuna ukudla izingane ezandawonye eziwu yini kungakhetha yodwa akuphume nayo iqubu uyazi nje ukuthi ngamfaka emsebenzini manje buwa mfaka emsebenzini usintshokotha usisi wakhe kushuthi abumzonda abake imzonda ukwazelapha nalokho ngiyamzonda ukwazelapha nalokho okay uyasho mfethu bhuti wami uyabona lo sisi lo Thandeka kodwa usuyangicika manje sengathi ngabe sewulosisi manje uyabona ukuthi uyavuma vele uyavuma vele ukuthi uyathandana naye uyamnyanyisa uyamnyanyisa uzokhuluma into ebhedayo ukhuluma ngomuntu oright onenhliziyo enhle owamfaka emsebenzini wamfaka itotolozi qedela phela angani usho amasimba mfethu nakona amasimba inkulumo yakho yini wena ungayikhuluma phambi kwakhe usho ukuthini lo okay ngimsuse sikhulume sobabili ngingakwenza phela lokho mina nakho nje uyakhuluma indaba uthi ikhuluma phambi uyakhuluma nje nawe ukuthi uright uSithandile wena ungakutshela ngathi angiyifuni lezi ngubo ngikuthengela ingubo right evula imkhenye ingobani ingoba 5 cm weketi wazi ukuyishutha eposter mina ngojabulela leyo nto uSithandiwe akayenzi leyo nto
uyasebenza Sithandi. Akayenzi le Sithandi nto. uyasebenza, wafuna umsebenzi, ngiqala ukumbona oyusisi walo wayekhanda ngomsebenzi. Lo awufuna ngomsebenzi, wafuna imali yami, efuna ukuhlala nami kuphelile. So manje wena usho ukuthi uchoose uSithandiwe over uThandeka. Is that what you are saying? Angaze ngichuze umuntu. Kodwa manje ubahlaba bobabili. Lo munye wamhlaba waze wamfaka emsebenzini. Siyazwana naye. Niyazwana kanjani? Nizwana kanjani? Kwenzani manje? Nizwana kanjani naye? Nizwana kanjani naye? Nizwana kanjani naye? Iyona nodoti lo kufanele uhlalelele manje la. Uzonginyanyisa nje. Okay. Uyona nodoti kufanele Cha ngihlalele. asisho ukuthi ihlalela le. Kodwa manje bese Uyanginyanyisa. ukuthi uqhubeka nengane eyodwa, uqhubeka nengane eyodwa. Hayi zowuthu. Engazonginyanyisa. Wena ngcono wena ngavele uyalwa. Violence uyakhuluma. Angazi ngihleli nawe ngoba ngiyakuthanda nje. Kuthiwa uyenzanga namasimbo wenzayo ngaba ngikho nje. Uwena ongenze ngibe nje wena. Uwena. Uyenzela Uyangihlanyela wena. Cha Uyangihlanyela. ba-right benesithandiwe banenhliziyo ezinhle. Bamnandi Lo bobabili. i-behavior lo i-behavior engekho right. Ba right boba uthu. Ba-right. Bamnandi bo-two. Ba-right. Ya ngoba ngifuna ukuthi ngisho lo ba-right. Hayi musho ukuthi sifuna usho nje. Owambona wena umelusi olusi lento inkomo Uzoyilusa ekhaya. Uzoyilusa ekhaya. Ni-right Wena uyangidakelwa wena. Uzoyilusa ekhaya. angayilusa noma zibe u-15. Ekhaya lapho. Udadewethu. Why vele? Ngiyakudakela ngobani? Yonke into ngiyakwenzela kodwa ekugcineni wena Manje ngibuka klinile kukunika isizathu sokuthi uthandane nomntaka ma. asithandani Nenzani pho niyadlana? siyabonisana Ah, siyabonisana and uyangisiza kwesinye isikhathi wena uma usuke ungizela ney'pringi Nibonisana ini? incane ungafuni ukungidashazisa and futhi lokhu ungiphusha ekugcineni uthi seku-right ngathi uyangidayisela So yena akakazi. oh that's why uhambile waya kuyena usisi wami. That's why. Kubo bonke abantu, kubo bonke Lindani, abantu uwakhetha yena nje. Abantu bebangaka emsebenzini wakho ukhetha yena. Udadewethu mfethu. Thanda Wenzeni? Wenzeni? ni-right nobabili Serious kanjani sobabili? Yazi lo Ufuna isithembu sandawonye. uyaqhubeka ukhuluma ngamasimba washoyo. hayi uthi sithembisa ndawonye usithandiwe kufanele ukuthi angeni nani wakubo Kanjani? ngoba mfuni Sis. Yabona, Baba, yabona, yabona. ngicela uhlale phansi mfethu. Asimfuni manje thina Ngihlale sithandiwe. phansi. Asimfuni. Mina ngenzeni mina mfethu? Asimfuni yini? Ngenzeni? Hlala phansi. Wena lo. Ngenzeni mina mfethu? Hlala phansi mfethu. Mina ngithe asize la sizokhulumani kahle. Mfethu yabo yazi ngi-off namhlanje kufanele ngangijilele ngibe Chila amasimba noba. Esochila ngi-right in. Kuyafana noma u-onuba onela uSithandiwe Hawu. awuthandeka. wena ufaka amasimba phakathi kwale nkulumo Wena yini Usehleze wathandeka? sebenza lo hleze semsebenzini manje. Hleze ngiyasebenza usebenza manje. ngiphethe nawe ipackage laphana ekuhleni Osengihleli manje, ngihleli manje. madabula Ekubeni uwena ngale nkathi ungishela ukuthi awuyifuni wena intombi esebenzayo. Ufuna uzohlala ekhaya. kanifaka vele akusetshenzwa lapha- futhi agqokwa nale mkhalo Naku oyifakayo ufake. Ngeke ngayifaki phela mina into engibona ukuthi yangifanele. Habe ngeke ngifane mina noSithandiwe. Ufuna ngifane noSithandiwe. Ngeke ngifane mina. Kumele ngibone vele. Kumele bengibone vele. Hawu. Kumele bengibone. Kuyafana nje mfethu awusamthinti wena laphana. awusamthinti kusho bani Ubhizi noSithandiwe wena. Ngithelani pho wena Cha ngiyakukhombisa ukuthi uyathini. bafo musa yazi ngeke Musa nje lokusukuma, musa bekufanele ngizobuka wena uthi lokusukuma. bakuthinta wena Ene nawe musu uzenze into. bekufanele ngizobuka wena uthi abantu bakuthinta Musungikhomba. Musa nje ungikhomba. uba indoda Sakhona phakathi into kwethu ozoyenza. Uthek. uyangithuka phela Ngiyakuthuka. Hawu. Ngiyakuthuka. Manje kumele ngenze njani? Brush. hayi wena Uyanya wena. uvele nje uvele Uyanya nje wena. angazi ngakubona kanjani wena kwasekuqaleni ngoba kufanele ngibone usisi wami hayi wena So uzongimoshela isikhathi so wena mfethu wena unesibindi sokutshela uThandeka ukuthi uhlaba usisi wakhe. uyena ungiphushayo kufanele ngithini kufanele ngithini uma ngiphusha So iyonto ohlezi okay sis wena hayi wena wenze njani? Uyaqhubeka naleli jongo noma ulishiya kanje? Kuthi uthathana kanjani nomuntu uphethe uthanana? Angithi useyasho vele ukuthi umuntu asekhaya uyena oright na. hayi Useyasha ngithi. Uzoqhubeka kanjani nalo muntu? siyaqhubeka vele siyathandana Vele bayafanelana nosisi wami. Oqhamu nje ababhaqulane niyafanelana. ma usubona ukuthi ngiuxama Uqhamu wena uzibona uyini wena? kwase Uzibona uyini? ngikwenze kanje ngaka-5 sprays uyibona Hayi bo, ngivele ngangi-right vele ngifika kuwena. Ngangi-right. Habi. Ngangi-right nje vele ngifika usu-right kuwena. ngokubona labo Hawu. Lungile-ke ngokubona phela. bona. Lungile phela. Vele kodwa ngiyakwazi wena Nalibhadi lami. and futhi hayi
Kodwa ngeke kuyeke kodwa noma ngathiwa. Ngeke ungiyeke. Ngeke kuyeke. Uyagula. Akasafundi nje. Uya-understand amasimba yini? Understand amasimba yini? Ube-understanda ngoba beniyifihlile into yeni manje si-public yabo njengoba siyishutha la izobuka ibona bonke mhlawumbe naye uzoyibuka lento akwazi ngisho nangimayibone khohlwa fikelele ngisho nangimayibone ukuthi ingane yakhe injani ibone kanjani mfuni manje yinto enikhulumayo la noSitha yinto enikhulumayo noSitha le umdala uyimele ufuna impilo yakhe iqhubeke ihambe abamfuni ngiyakutshela nje mina ngiyazi ngoba uyisifebe vele nevele mina ngifeba noba mina ngifeba noba mina lokho ngaqala ukuthandana nawe akekho mina omunye umfana osekwambamba nani ifriji sekiyifriji manje kudala ngichamele efriji hayi sekiyifriji wena uyancika wena ngokuthi ujawusi yonke into indawo usondele duze kwakhe lo mfana ungijwayela kabi ngijwayela kabi lo mfana usizeke yaba ngijwayela kabi lo mfana ngijwayela kabi lo mfana ngijwayela kabi uhlale phansi dadewethu ngijwayela kabi uhlale phansi sisi ngijwayela kabi wena ungiphushayo kufanele ngincenge njalo ngincenge kwenzeke zonke izinto kodwa phinde futhi ngincenge oyi kahle wena ngibuya kuqiniwe ngibuye kufanele seqala ukuthanda ngakutshela mina ukuthi angiyena emsebenzini ngakutshela nje ukuthi angikhuthele vele siqala nje ukuthandana ngathi angiyena mina ile nto kuthala-ke phela ngizaye ingane angifune kusigala ngane mina awufune ngoba uyislay queen ngifake i-implant mina ngakutshela ukuthi ngifake i-implant mina ngenzeni lapho-ke mina kufanele ngekhe ngithe wena ngekhe ngithe khona abantu abane-idea uyambheka phela umuntu ongamzalela ingane baba uyambheka emsebenzini besidla ndawonye nabanye sengidla ngedwa ngoba ukudla kwami ngathi ukufaka amanzi ekugcineni afutheke ngakutshela nje angikwazi vele ngakutshela nje ima-ke bafo okay ima-ke bafo why wakhetha ukufaka uSithandwe emsebenzini ekhona uthande ukuhlala naye bafo yini wena uthatha iside lakhe uma ngathi right ngiyabuza wena you just need to answer a simple question wawungafaki ngani intombi yakhe emsebenzini kube iyona ethi ayifuni wayengaze kubona ukuthi ku-right ukusebenza wayengakaze akubona wayengakubonanga nginama no bhuti wami ngathi akafaka udadewethu ngoba vele nesimo sakhe ekhaya ngangitshela ukuthi uzokwazi ukusaphotha kahle ekhaya kanti angazi ukuthi umfakele ukuthi vele bayowenza amanyala emsebenzini hayi uyabona umuntu ekuthembisa izulu nomhlaba hayi lo mfana nazi nini wayengithembisa vele izulu nomhlaba so ngangibona yonke into i-right eshow yena kodwa phela naye kwakuyisayini okunye ukuthi lokho kufanele ngenze lokho phela kufanele ngenze lokho indoda iyavuka iyosebenza uzame na ukudownloada amavidiyo uTikTok ukuthi kuphekwa kanjani awu lokhu vele kuba ngathi ukugalela ngamanzi sengokho ngithi kumnandi ngiyazi ukuthi lenda yehli usawoti ngathi ulwandle ngathi upheka ngamanzi siqala ukuthandana ukuthi angikwazi ukupheka angikhuthele usho ulekha kuko hayi fuck off cishe ngaze ngathenga ingulube isesangeni fuck off now wena ungafana nomuntu ofe ngengozi ekhaya ngeke ungene emakhaya anginendaba vele ubathi ngifuna emakhaya anginendaba thatha yena uSithandwe kuyonisiza ukuthi umuve la uhlala khona uzobona uzosha nomjondolo wema futhi masimba ngeke kwenzeke uzosha nomjondolo wena ngisasiplana ukuthi sisuke sowabe hambani vele hambani vele awungifanele vele angifanele awungifanele kusuela nini ukona awungifanele kusuela nini ukona lokho hayi wangithi uyazi nemali yahlalisana angithi uyazi tag imali njani ngazodawa wena cishe ngathi masuka la uzothatha impahla zakho angazi kanjani ngoba ngayithenga mina lezo impahla ngizoyithatha vele ezami phela impahla ngizoyithatha impahla ezami impahla masiyaxoxa sikhulume kahle daki ukhulume noba kofana amaphoyisa ngizolanda impahla zami kwakho ngijwayeli kabi kodwa sawuxoxa mina nawe sixoxa ini angithi lento angithi sifuna iphele la lento Thande uyazi mina nawe singakhuluma nje kanjena ngwakukhona la befusha indaba bangoya lento makuthiwa besikhuluma ngabade siqede ini ngoba ngabe ungishilo waphuma waphuza obhiya ngaphandle wabusa uzongidakela kodwa masiyakhuluma ke lapho wena mase ngibuya kwesinye isikhathi uthotha usafuna ukusikhuluma yabo usukuyekeleni ukukhuluma from the beginning unyusa umoya efuna ukulwa usuke usafuna ukucabanga amanga ngaphandle
ucabanga ukuthi uzophendula uthini iy'ngane zandawonye 2 iyafana iyafana Lawo manje sesixoxa ngokunye. ngiyabuza ngiyakubuza mina ukuthi iyafana yini Phendula ubhuti. iyafana yini phela usazowu-2 noma khona umehluko nakuyona hayi bo zihlatshwe yiminani imini oyihlabayo manje ley'ngane Lomfana lona. hayi bo nalipha amagama wakhulumayo sekushoda ukuthi uyabaveza. Lento ikhulumayo ukuthi uvezile nali ithanga ngiyalibona kuyimanje mfethu wenzani manje? Wenzani? yini ube nenkinga nalo sisi ngoba phela akuyona intombi yakho le intombi yakho le akuyona intombi yakho nje Angisathandani. akasathandani nje nawe Angisathandani nje nawe. ema intombi yakho le Intombi yami. hayi bo kwakwi hayi bo mtshele mama ukuthi angisathandani hayi Ukuthi uzovuma phela amanyala. angithoni wavumile amanyala akho manje yekela usisi-ke uqhubeke nosithandi hayi hlala phansi mfethu wena uyoqhubeka nosithandi akuyona intombi yakho le Wena ucathi uya-acta wena ngiyabona. Angidlali mina la kutshela, angidlali kutshela. Ingakho nje Hamba nje nobhaqulana nosithandiwe. Hamba nobhaqulana. Ufuna ngimthinte phi ngoba ngimkhombile angizange ngimthinte usho phela uma ufuna ngimthinte ngizomthinta mina ngiyakwazi ukuthinta umuntu wesifazane ungitshele uma ufuna ngimthinte ngizomthinta mina cha wena manje ngiyamkhomba umuntu wena uthi ngiyamthinta buku wena othinta mina nami ngizothinta umuntu wakho ngizomthinta mina sekukhombile ukuthi angaphindi uvale everyday uveza amathanga bekuthinte manje ucanga ukuthi angiphumi yini wena ucanga ukuthi angiphumi yini busemsebenzini uyaphuma kuyimanje buka ngimphathela isikhwama buka ngiyi-gentleman kanjani ngimphathele sorry sis yini ungenaphi wena lana mfethu yazi mfethu wena uyi-ex ebhayitha mfethu ebhisa hayi bo intombi yakho ex uqothi yini uyi-ex uyahlanya wena mfethu eyi awukahle mfethu eyi awuhambe futhi lana mfethu sale sikhulume nosisi hamba awungadawanga indawo mina mfethu uhlaleleni lana uhlaleleni angithi wena ukhethe usisi wena uyasebenza kodwa ngimkhethile ukhethe usithandiwe wayivumela wena ukuthi ngifake igama lengane yabantu la ikhona ilunywe yamanje ngcono thina sifake igama layo wena uyifake itotolozi bra ifake emsebenzini ayifake futhi ayifake yini ikhokhelani leyangane ikhokhelani ikhokhela ukuthi ikhokhelani ikhokhelani ingane ikhokhela ukuthi wena wifi emsebenzini ngakuyihlaba ayazithola uthando bayizonda la wena manje wena uyikhohlisa ngokuthi uyayithanda mase uyayihlaba wena baselele esifubeni sakho isho njalo siyazonda niyayizonda niyayizonda nikuthando-ke so mfethu ngininto eyifunayo ya thina besifuna ukuthola lokho vele sinothandeko qedile uhlangana nothandeka wena mina uthandeka ubhalele ba mina ngani ubhalele wena wabizwa uba kule show yimina ngani lo ufuna ngithandele ngawo uhamba ubhalela amadoda bengonze njalo wabhalelayo bengonze njalo azimangako wabhalelayo sifebendile useyisifebe manje kade umncoma iqala episode esayintombi yakho ngoba nake sekushiyile manje useyisifebe ungishiye phi akuyona intombi yakho lena mfetheni inkinga yakho akuyona intombi yakho lena ngiyafisa ukwazi usuqhamukaphi ngiqhamukaphi ngiqhamuka uzongenzani ukuthi amantombazane nibehave kanje vele wena umuntu uma kabe unenkinga wena ungena ngenxeba kanjani mina bengithi ngifuna iqiniso sengilitholile iqiniso liphi iqiniso lokuthi wena uthandana nomuntu wini wena mfethu uzufuna ukwazi iqiniso phakathi kwami naye wini wena kuthandeka siyathandana we-ex yakhe wena musu ukuba i-ex engasolveki mfethu awusolveki solveka mfethu accept ukuthi wena uqhubeka nosithandiwe wakho uyeke ingane ihambe iyoyiqomela indoda yayo mfethu ngithandana naye lo kanjani ngithandana nawe yazi wena mfethu mina wenzani awu mfethu ukhalela ukuthi ngibambe uzipho mina ngizokucabuza intombi yakho i-ex yakho phambi kwakho manje ungangenzi lutho mina thanape hayi kodwa ngiphoxile shem angifuni ungasho ngiphoxile ungalingi ungithathe kanjalo mina
Akusho ukuthi uhamba naye phela. Usho ukuthi uzohamba naye ngeke ngiphinde ngimbone. Usho ukuthi ngeke ngiphinde ngimbone. Kusiza ima mfethu Uzongixhasa nabafana. wena kusizani mfethu ukuthi Impukane into esiza wawukephi? Ngimpukane mina. Ngimpukane. Musu kuyenza into yenzayo. Ngithi angingaphindi ngoba sengiyenzile. Soxoxa sobe sibe right. Dakiwe ayikho into soyixoxa. Mengabe nixoxa usithandi umbekaphi lo soshitshelile ukuthi uyamhlaba. Akekho nje. Kanje uzoba khona ngokuhamba kwesikhathi angani uzoba khona. Ngcono sombiza naye ikhulumele. Ayikhulumele ini. Uyahlanya mina noSithandiwe yabo mina noSithandiwe asizwani manje ngenxa yakho asazwani ngenxa yakho. Angithi Sungene phakathi kwethu. Wenizwana. Ngobani? Ngiyangixolela ningane sandawonye. Angithi wena Wena ukhalelani into ecijile nje kuphela. Ufuna kube yakho kuphela. Awukahle. Wena ufuna ukuyinikeza udadewabo. Udadewethu Ufuna pho. ukuyinika udadewabo. Udadewethu pho. Ngiyabuza mina ngiyabuza mina. Hayi wena phela wena. Ngipeta ngani? Yazi mfethu ngiyaqala mina ukubona umjida mfethu owenza iphutha angaliboni iphutha. Ku right in. Sengihamba mina. Sohlukene nomama ungahamba. Asabe phela. Uhamba uyaphi naye? Hamba nobani? Angithi unawo uSithandiwe wakho ozomfica emjondolo Uhambe nobani? Uyangithuka mama. Uhambe nobani? Uyangithuka mama. Ungazongidakela mina. Ngiyakuthuka. Musuku sidakelwa wena mfethu. Awuhambi. Ungaloke mfethu. Wena hamba nje uyothenga lapha iHeineken yakho uphuze uye kudakwa la. Ebra. Hayibo. Yini manje? Yini uthi ngakudakelwa nawe? Cha ukuthi manje ufuna intombi yami ngenkani mfethu because manje seyikwalile phela wena. Mina mhlambe ngizothatha ama chance ngiqoma angani? Oh into sobekuyivele ukuthi Cha akuyona inhloso le. Akuyona inhloso. Sengiyakutshela phela nami ngumuntu angani ngiyakwazi ukubona umuntu wesifazane. Cha ngisho ukuthi ngiyakwazi ukubona umuntu wesifazane ophatheke kabuhlungu ngimthathe ngimsondeze eduze ngimpolisa amanxeba. Yabo? And mina lo ngaqala lento yokujola ngikaze ngahlaba izingane zandawonye angikazi. Ngangikephi Mina cha ngiyakutshela ngiyazwa ungeke. Makabe wakwathandana nentombazane yamkhize wawuthanda nentombazane yamkhize. Noma ngabe kuyenzeka but hayi ezalo isendele yodwa. Hayi usungazi. Hlala phansi ayikho nento ozoyenza nje uzosukuma uzozenza isikole. Hlala phansi. Uzoloku uhlala phansi usukuma uhlala phansi usukuma. Yo! Hayi. Hayi ngangazi. Ubungazini ubungazi ukuthi mohlaba izingane za bongazi ukuthi mohlaba izingane zandawonye uzobanjwa mase kumele ukhethe yodwa iyo nto ade ungayazi le Ngikhetha yodwa ngikhethelane. naku uhambe noSithandiwe la wamiyeka uThandeka uthi yena Uhleze sendini. yena ubuyekile Uhlezi ungivalele emjondolo uyabhuka noSithandiwe. Uyabhuka. Ngilala emashidi namhlophe mina ngihlezi lapha ngiyoma maskide emjondolo. Aha. cabanga nje sileyikhwena osilalisa emjondolo Uhlala emjondolo uyasebenza kodwa ufunje wena ukuphucuka nje awufunje wena. Angithi manje uwe. Utheke. Wena ubona impahla online uya-order. Ngeke nga-odi. Wangithembisa nje ukuthi ngingasebenzi. Wathi ngimenshini wena order online. cabanga Uzodakwa wena. Hawu. Nayi injabo. hayi baja shela indaba yena ngiyazi bafethu yazi angiyazi kulungile anginidedele bafethu ayikho into etheni esingayikhuluma manje because manje vele usukhethile ukuthi uhamba nobani Vele ababhaqulana usuqhamu nje ababa. Hayibo. nami ngingakhuluma naye Bro yisa. cha ngiyabuza ngingakhuluma yini naye Uyabona nje kwasexaleni ngiye ngabona buka mfethu. ngiyabuza ukuthi ngingakhuluma Susa phela isandla sakho lapho. sike moyeni nje Asasijika sakhe isandla ngala. Kodwa sijika ngale. Sijikele nje lapha. Inhloso yakhe yenze. Lomjida mfethu Lomjida mfethu kanti wena Fana unjani wenzani? Ngoba ngeke enze lutho. ku right in Ku-right wena hamba nje. Ku-right Sahlukene yini, kuphelile mina nawe. yini right Phelile nje. ngikugcwalisela ini mfethu ngoba awu mfethu ngihleli phansi mina mfethu yini inkinga yakho Abu. Bona masifu. Uzowenzani vele? uzowenzani ufuna ukwenzani mfethu ufuna ukwenzani ufuna ukwenzani bafethu valani bafethu lapho valani useyalwa lo mjida lona wenzani mfethu hamba mfethu hey Ulwelani. Tag. ngakhohlwa bafethu ukuthi ni-subscribe ni-like niphinde futhi ni-share i-channel yenu ebizwa ngokuthi umjolo show ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN mhlawumbe uyangidinga ukuthi ngifike as your brand promoter ngizoba u-MC emcimbini wakho noma ngizoba u-DJ ngi-email njengamanje dlala matifana@gmail.com dlala matifana
umatifana wami ugcina ngo-A not ngo-I not ngo-E noma uma ukuthi ufuna uku-advertise nathi si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukuthi nibukele i-episode yanamhlanje dadewethu. Sengathi ungaba right. Uthola umuntu ozokuthanda-ke manje not indoda ezofuna ukulokhu ukubhanqa vele usithande useyitholile indoda yakhe. Ngiyabonga bhuti namazwi akho. So sengathi konke kungahamba kahle. Peace out lapho bafethu. Siyabonga kakhulu ukubukela kwenu. Ufike nalo ipipi lakho libambile khona lubhanana linjani. Ufike nalo libambile so uyothi uhamba uyobubhebha yonke into. No kuzozobe imoto indawo nembobo nje. Yobhebha kwasani. Mbukelo wohlelo silungisa umjolo sawubona siyakubingelela kwi-episode yanamhlanje. Ngiyazi ukuthi ngokujwayelekile uyazi ukuthi sihlala phansi silungise indaba zomjolo. Namhlanje ngiphinde ngathi othi ngikulethele futhi ubaba ufele emntwini uphakathwayo. Sizokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi njengoba ekhona nathi la kuleli suku lanamhlanje sizokhuluma ngani nanokuthi ke usiphatheleni ngoba cha siyabona ukuthi indaba zikhona and izidinga wena umbukeli wohlelo silungisa umjolo na umjolo show uzazi phakathwayo. Baba niyaphila. Siyaphila kunjani mfowethu? Siyaphila mntaba. Hayi yonke into iqondile. Ukuthi angipolofitheke kungeke. Kuthi polofithe. Usuke izinto wrong. Uthini umoya? Kubhebhe kumuntu wrong. Umakoti ashesha abone. Ya ne? Niyaphila kodwa. Hayi yonke into iqondile khamba kanjani ngakwena? Siyaphila. Angibingelele kuwe ngibingelele kubabukeli. Ngibingelele kumakhosi esizwe nakumakhosi angiphethe. Yebo. Umfana lo wasehadingi le emapondweni. Bese ngibingelela na kwizingqwele ngiyabingelela abafowethu. Awusuka madoda. Ngoba manje angifuni ukutheleka isibhayile ephalishin lami. Namhlanje ke bafowethu size ngokuhlukile kakhulu asisile ngokulapha wonke umuntu uyazi ukuthi siyalapha. Size ngendaba yethu yohambo liyaqala City to City wase South Africa. So eSouth Africa soyihambela yonke ama province futhi sohambela wonke. Sizobika ke lo hambo ukuthi abantu ababe ready kulaba bangamazi ufele emntwini nalabo abanezifo babe nama wheelchair bafike nawo noma ikuphi ukugula okuzoba umuntu kumphethe akafike nako lokugula amakhambi sobe siwaphethe ikona konke sobe sikuphethe. Okukhulu ke kunako konke uhambweni lwethu nokuhlukile kunako konke sizobe siphethe nomatifana. Okay. Umatifana uzoyifikela yena mathupha asisile ukuzomcela ababukeli sizomtshela into enisuke ningitshela yona ukuthi ngicela ngifike nawo matifana. Matifana abantu bakho bayafuna wonke lama province sohamba ngaphansi kwegama lakho nangaphansi kwabantu bakho okuyibo abathi bacela amasifika sifike nawo bakubone ngamehlo. Angazi ke njengoba wakade uvumile alukho lungafikise lifikile namhlanje awuphinde ubakhumbuza abalaleli ukuthi usendleleni ezayo nababukeli. Hayi njengoba eseshilo nje uphakathwayo niyakhumbula ukuthi uke wafika la ohlelweni wangicela ukuthi uyacela ukuthi cause niyangidinga endaweni eziningi afikela kuzona noma efika yedwa ninako ukubuza ukuthi hawu iphi manje next big thing in KZN. Wathembisa ukuthi uzofika nayo wasuka lapho weza la kwishow wazohlala namphathi phambi kwenu mekuthi niyawabuka wonke ama episode nabona ukuthi engicela ngavuma ngathi yazini cha ngizovuma ukuthi ngihambe naye. Sihamba ke njengamanje indawo eziningi South Africa yonke usho njalo baba. South Africa yonke ama provinces o9 nala eNingizimu Afrika sobe sikhona. Okay. Mhlambe ke kulolu hambo umunye umuntu uzoyibuza ukuthi ngizwile ukuthi uke wachaza ukuthi ohamba nge-wheelchair afika omunye umuntu uzoyibuza ukuthi yini mhlawumbe angayilindela uphethe nobaba ufele emntwini because siyamazi ukuthi unezinto zakhe ahleze eziphethe ezisiza abantu. Okunye futhi ongajwayelekile eindaweni ezinye njengane Pretoria njengane Gold njengane Cape Town nezinye ke indawo abantu bakhona soba esemanzini. Okay. Bawadinga abanye abantu amanzi kunomuntu ongeke matifana umlaphe isinoma ngabe kanjani ufana uqala uyomcela noma uyomcelela kubanikazi bamanzi abanye abantu baphethwe amanzi eke ngichazeke kakhulu ngawo abanye abantu baphethwe emanzini angithi abanye baphethwe intabeni abanye baphethwe emanzini abanye baphethwe endaweni eziningi ezahlukahlukene. So kuzosiphoqa ukuthi siye emanzini masifika kulezi ndawo. So abantu ababe prepared ngengubo ezimhlophe ungahamba nje uthungisa ingubo emhlophe bakhumbula abantu ikhindi nama vest asifaka iyona into ehlukile ke le ngizobe ngiphethe. Esibili ehlukile noma ngathi ipipi lakho lobhanana kangakanani kule game sizolivusa noma ngathiwa inkomo yakho umuntu wesifazane ayisabambi kangakanani noma uketshezi seliphumela kangakanani noma unephunga elingakanani ufike nanoma ngabe yini ekuphethe nokuphathayo sizobe silapha kule game. So yiloko engingakusho ukuthi ngizobe ngiphethe engeke ngithi kuhlukile kakhulu ngizothi kujwayelekile kodwa bazobe bekubuka sikwenza live cha ngizobe ngingabathandazeli ngizobe ngiphethe nje amakhambi
nginikeza abantu okunye-ke esikucelile kubantu uMatifana ngibakhumbuze ngicelile ukuthi mina uMatifana konke ngizokwenza njalo ukuthi ngizomletha kunina ukudla ngizomnikeza indawo yokulala kodwa angizoba nawo amandla okumnikeza isinkwa seyingane mase buyele emuva ngathi ngicela nina njenganokungicela kwini ukuthi angimlethe ngicela kube yini okuzoba sezandleni zenu ukuthi nimnikeze into azobuye iphathele ingane lo 10 rand lo 20 rand lo 50 rand nokungaphezulu kuyena kuzobe kubalekile kakhulukazi kulaba athi maye ngifaka kubona noma maye ngifaka kunina ngase ngabalapha balapheka ngoba khona umunye umuntu okumlapha athi kudinga ukuthi uzuye kuyena igaba ezintathu noma ezinhlanu kube ikhane lapha khona umunye uthi mayefika belapheka labo bantu ngiyacela ukuthi nabo balenze iqiniso kuye nawo lenzile wangiletha kunina nginganazi so nani ke sekuyitheniyeni ukuthi nginilethe kuye khona nani enganazi nimazela na TV owenu ke manje lo 10 rand 20 rand uzowenza umehluko kube khona into azofika iphethe inganeni iloko engingakusho isikhathini samanje Kuyazwakala kahle kakhulu. Kunomuntu obukayo njengamanje oyitshela ukuthi ufuna ukusibona kuzona zonke indawo ezohamba. Mhlawumbe uhambo lo kweliqala nini kuhambo ke manje sikhulume ngalo ke manje uhambo. Awuze ngiphinde ngibheka ama dates uhambo lwethu luzoqala eRichards Bay. uRichards Bay uzobe ngomhla ka-19 ya ngomhla ka-17. Okay. iRichards Bay. So why is choose iRichards Bay khona empangeni? Ingoba iRichards Bay ngizothi icishe ihlanganisa indawo eziningi ezisondelene nayo iRichards Bay. Yeah. So ingakho sithathe yona sayibeka phambili and iRichards Bay inama firm nenkampani eziningi ezakhelene nompangeni nazo zonke lezi ndawo. Ingakho sikhethe yona bese kubeke ezinye ke indawo ezolandela njana noMtuba. Abantu baseMtuba bangihlupheka kakhulu ukufana nabantu baseManguzi. Bethi indaba ngingeze eManguzi ngoba umhlaba uyalingana unezinyanga eziningi ngathi mina cha nami ngisaba kona ukuthi umhlaba uyalingana unezinyanga eziningi kodwa ke kule game ngithe cha angisasaba vele lime zetsheni. Ngiyeza abafowethu eLwemanguzi ngiyeza eMtuba ngiyeza kuzona zonke indawo. Ngeke ngilongibala ngawani ngawani. Yes. Yeah. Mhlambe ama details aphelele usokwazi ukuthi siwafake einkundleni zokuxhumana abantu bakwazi ukwabona. Ngizocela kanjalo ukuthi ngizocela ukuthi iposter yethu noma iphepha lethu elishoyo zonke indawo esihambela umuntu nomuntu akabheka indawo yangakubo mangazanga ngakini bheke seduzane kwale kwangakini kule ndawo engiza kuyona. So akukho engizobe ngakuphethe konke abafowethu ngizobe ngikuphethe okuphilisa nokulapha nokusiza abantu. Wathi mina ngikutshele kahle ukuthi kuhamba kanjani mewukuthi mhlawumbe uyayibuza uyayiphendula mhla 17 eRichards Bay babufele emntwini noMatifana bazobe bekhona mhla ka18 silapha eMtuba 18 October lo ngikhuluma ngawo then mhla ka19 eJozini eGreytown sinibona umhla ka24 October then eVryhead umhla ka25 eNewcastle umhla ka26 siyivala ngomhla ka31 October ePortshepstone. So mewukuthi le ndawo engiyibalile njengamanje le nyanga le ibelonga kuwena then uNovember nawo futhi so lokho esikutshela ukuthi sizobe sikuphi nakuziphi indawo khona indaba okwayisho ukuthi indawo zama long distance cela ungichazele kuleyo part leyo for umbukele ekhaya bafowethu kulabo abangazi uma siwesambele indawo simeduzane kwamarenki anama taxi ama long distance kuphela asimi ngakwi-local noma i-local yakho mayihlangene ne-long distance uzosithola lapho. So naseduzane kwey'tolo ey'jwayelekile-ke eziba seduzane nalawo marenki usifune ngakuleyo ndawo ungasithinta nasey'nambeni zethu kuma-calls naku-WhatsApp nakuma-page ethu ko-TikTok bakhona ofele emntwini Natural Herbs ungene lapho ubuze ukuthi endaweni yangakithi ngizobe ngakuphi ko-WhatsApp uma sesifikile ngakini sizoposta sifake kuma-status ukuthi singalana. Ufike nalo iphepha lakho libambile khona lubhanana linjani ufike nalo libambile so uyothi uhamba uyokubhebha yonke into no kuzozobe imoto indawo enembobo nje yobhebha kwasani so bese sila so yiloko ngeke ngakusho okwamanje bafowethu namhlanje kasinama amagama amaningi asinazo izinto eziningi okuningi uzokuthola mangaba sesifikile okwakho nje uthi ufike nephepha lakho lingasebenzi ufike nayo yonke into yakho ingasebenzi likhumbule uDisemba abantu basuka manje emafemini basuka la besebenzela khona basuka emadolobheni baya emakhaya kubafazi balambile abagcina kudala balambile abafazi ngila ningithinte babafowethu ningafiki niyokwenza amahlazo emakhaya iloko engingakusho kwamanje. Hayi ke ungetholi uqedile ama details wafaka wonke la ngezansi einkundleni zokuxhumana futhi ukwazi ukuthi usilandele khona uzobona ukuthi sizobe sikephi nini ngasiphi isikhathi sokwazi ukuthi sifake naseinkundleni zethu zokuxhumana. Kambe ipage likhona ipage lakho la ku Facebook? Ku Facebook akubi ipage imina nje ngqo mabe ngena ku Facebook imthokozisi fele emntwini Gumede
mabengena ku TikTok Fela Emntwini Natural Herbs. WhatsApp bethu 0799 581 467 0799 581 467 067 1145 336. Inamba zethu lezo ziya WhatsAppeka, ziyafoneleka, phinde sikhumbuze abantu abayeka abantu ukusifonela ngo WhatsApp. Yeah. Mawufona ngo WhatsApp uphazamisa labantu esibaphendula ku WhatsApp. Fona nje ngqo nge-airtime. Uzosithola sokuphendula konke okufunayo uzokuthola kunje ngoba kunjalo. And abantu abasithemba njengoba nathi sibathemba ngokuya ngasemakubo abasithemba asiphinde sicela abantu matifana ayithina sibe sinikeza abantu imisebenzi abantu abanama BNB nendawo zokulala eduzane kwalezi ndawo soyihambela sizocela bandla kube yibo abasinikeza indawo zokulala sisupportaneni sisodwa singayi lapho ukusupporta abantu bebale elithize abangasisupport bona mawuzazi une BNB nendawo yokulala ephephile sizocela ukuthi usithinte sofika lapho sizolala ningasithinti nokanye kanye mase sithethe siyitholile kuzobe sekwanele ngicabanga kanjalo. Siqedile kokwanamhlanje besingazeli ukuzokhuluma nje izinto eziningi besonitshela nje ukuthi siza kunina ubaba uFela Emntwini mase wangibeletha wathi Matifani hlala la emva kwami ngobani ngibizwe yinini ukuthi angize kunini kodwa nana nicabange nje mina ngibelethwe uFela Emntwini ngoba wena ngeke ukubelethe imagine leyo nto leyo. Bafowethu siyabonga kakhulu umthokozi Siloka Gumede ngiyabonga kakhulu bafowethu ugobo uzobe ukhona ugodo likhona umpikeleli ukhona ezokubhebha zonke ezobe ekhona ezokugquma zonke ekhona amanzi aphinka azobe ekhona yonke into ikhona siyabonga ilifake ulikhiphe ulifake athi umama uyaphumula uphinde uliphindele masiwenzani siyabonga kakhulu hlale ngane siyabonga.